ukuza kithi nje Thabile from Randburg insimbi iqeda ukukhala ngapha ngemumva emavotini angu 80% asebaliwe. ANC isivele yanyukela ku 5 million, iDA ingaphekwa 2 million, iMK ingaphekwa 1 million, bese kuthi ke iEFF nayo iyancinga kancane ize kuyona ke imillion. Masingathi siyabheka nje la i-scoreboard sethu iIFP ku 422,297, sibuyele iEFF 1.137 million, iMK Party 1.579420, okuchaza ukuthi Nondaba sibheke ku coalition government emva kwalolu khetho. And sibheke ku coalition government ekezonika ukhongolose njengeqembu elihamba phambili ama-option amabili a-strong, i-MK noma i-EFF, bese kuthi eyesithathu option bese kuba i-DA. Lapho bese kuba ukuthi ukhongolose ngaphakathi ukuthi sekuthi uya nobani kulaba bathathu abeza nabo wonke banama-interest, banezinto abazoyidinga kukhongolose. Kodwa-ke hayi kuzoxoxwa kakhulu, lokhu kuzodinga ukuthi abantu babe ntamo eqinile, bakhule nasengqondweni nendlela nenhlelo zabo nama-plans abo kufanele abhekisiswe, kuzoba nzima. Kodwa mangabe ubheka kahle Nondaba, i-ANC ingakwazi ukunegotiator ne-MK Party, kuba i-MK Party ithi yona izoshintsha i-constitution uma ingena emandleni. Sure, ngiyacabanga ukuthi kuzoba omunye umbandela we-MK Party lo ukuthi mayifuna ukulala ne-ANC. Yeah, kodwa ne-EFF ithi kufanele kushintshwe i-constitution ukuze kufakwe indaba yomhlaba without uthatha umhlaba ungakhokhela. Bese kuthi i-DA nayo ithi kufanele kushintshwe izinto ukuthi ikhishwe i-BEE. Akukho okulula, akukho kuzoba lula, konke kuzoba nzima. Kukho konke kufanele bekhona ekwazi ukuthi lokhu ngingakwazi ukunikela ngakho, lokhu ngeke ngikwazi ukunikela ngakho, kodwa kuzoba kubo ukuthi bafune ngoba khumbula uma bena bengenzi lamanye amaqembu azoza awenze wodwa namaqembu amancane. Hey, sikwangingetshe Nondaba. Kepha-ke soqhubeka njalo nje izindaba zethu neindaba zethu zesiXhosa ukukusakazela bukhoma la NROC Midrand eGauteng. Nangesonto futhi ke siyabuya mbukeli.